Bakhona sililindile kodwa bekhona manje kade sibathinte masesingile so makhona la Ini apa itu punya di sini Pak. Semua khususnya ini. Ini bon ini. Baca dengan kon.
Taksui. Kan ngeze kuwena mawula. Zodwa la. Ja, fair. Okay. Vamos a esperar nada. Saben que no pueden decir nada, estaba apoyando. No estamos I'm going to do a charge. We say, number six, I mean, I'm going to charge it. This is Mayor, the manager, this is young Japan. You saw the last week, I love every party. Baba Umangabe. Inkantolo namakomishini kusebenza ama-voice reports kanye nama-video yabona as an evidence njengoba sike saboshwa nje kwakuhlala ama-video ethu lapha kuthiwa sisudana so namanje-ke cha i-video izoba khona manje ngoba we gonna announce into eqondile la ngomlomo ukuze izokuthinto zenzeke ngoba ipen nephepha lihle lona ngaphandle abahlonishwa ngoba advise ukuthi ke after everything we must email something but we want to change the whole scenario yokuthi izinto manje zenze ngenye indlela manje umhlaba lo osukuthina uphethwe yithina more readings less more action more and i-voice iyona ehlalayo more than into ebhabekayo yilokho babesicela mhlonishwa ukuthi isihlalele niyazi ukuthi njoba ngilapha nje angizange ngenze appointment angizange ngicela i-permission lethiwa ukumasha into mayisikumi la awuyimasheni. You don't write an affidavit for something that is beyond the human age. So we are here to declare a reality and the problem and the crisis that has been happening within a municipality. Now, as one of the societal leaders, I have to take care before everything go out of proportion. Because you got the money to defend, but you don't have the money to make sure that we are instead. Ngabe kubabuze ususepa selapha la ivaliwe lapha ubona senimba ngamaspala lapha sebeyakhuluma ngoletha akudwe ka bafanele bangangene la mfisi khona amavena ngina amaphoyisa nawo access ngathi ayalwa ahlulwa zigileni namaphoyisa akali amaphoyisa benseni order ayiki disaster zokwenzeka mina never done a disaster and the truth must be told. As they are standing there, they are unhappy as they are not happy. Lapha nje ngoba sindi ba ngizwakale address ukaba amukele ngendlela amukela ngayo baba ngakho
Even me. Yeah. Imoto. Then iphupule ebona lezi Vela duphule. yahle yakhe. Hey. Imoto izela man. Imoto iyaphila yini? Bona mama siyabonga mama ububone ukuthi uphume without any offendment ukuthi ikwazi to willing to listen to us. Thank you very much. We honor that. Siyabonga. Imoto izela imoto. Imoto ayizela. Akusuka le moto yebhinqa le namaphoyisa ingene lapha. Susani moto esikhaza lapho man. Ukuyaxolisa umfundisi. Susani moto le ungenelwa moto la nemaphoyisa bese uyacela ukuthi igodume bomthetho. Ancane. Yimele inkulu man. Yeah. Yini manje? Forthlise imoto lapho iforhlise. Ayifohle imoto ize lapha eduze. Bana. Hey. Imoto ayifohle lapha ingene ize la. Singasondela lapha. Yeah. So ngalokho. Yebo. Sisakami mic. Isitani mic. Mic. Manini engamza ukuthi msakizwe ukuthi abantu abangenandaba le esiyenzayo la angahlukunyezwa umuntu indaba zewu La ihleli khona. yebo alo yebo indaba zewu ayiqhubeke ihlale la ihleli khona okubalekile ngiyacela ukuthi njengamanje nisondele kancane ngoba asinimemile kodwa sesihlangana nani ngefiso zenu kodwa kubalekile ukuthi njengamanje sila hambo kukamasipala weTheku umasipala weTheku lo okwaze ukubamba iTheku esandleni sikaKhongolose from 1994 ubaba umlaba waqatha 15 years ephethe lo masipala kwalandela ubaba uJames Ngomane kwalandela ke umama uZandile siboneke ke gijima ke siqala ke isiphepho ke senze ukuthi gcine sekuba khona ubaba uCyril Xa lakhona sebeqala umncenge ihlobo yokuthi ihlobo ayisondele ingane kamzala le kamzala ayisondele ukuze sikwazi ukuqhatha
waqhubeka kumasipala ke wabakhona kube nohlelo ke olujulileyo lokuthi kube nama recruitment eThekwini is a good opportunity to create employment. Ela simshayele ihlombe masipala ngalokho. Emveni kwalokho kwatholakala ukuthi employment recruitment yabo ngokulandela isimo esitholakele ukuthi babesebenzisa kakhulu uhlelo luthi ambe khona izingane ezipaso matric ezixakekile kuma ward nama ward onganyelwe yitheni cala loshayela ihlombe lalokho kwabonakala ukuthi uhlelo olusebenzayo oluthinta abakhansela luthinte abaphathi beTheku nendlela yokuthi angabi khona umuzi okulala kwadliwa khona. I've done my research yingakho ngimi la ngihlale nginjalo nginikela ngami ngqo anginikela ngomunye umuntu angizange ngimeme umuntu ngithe mina ngizozamina la mina ngiswele ukuthi mina ngakhatha ubani angiswele mina ukuthi ngaba nama bodyguard I'm joining Kadumvulu president. As much as I'm the real president, the other president can be more guided than myself. I understand all those consequences and those realities because he's the head of state. Njoba simila phangaza wethu umi ungizwe umlando womkhulu president of the Bengal nation owakhonjwa isilongo ngomuntu wathi wena hamba uphatha abantu bami bhala wami. Siwasulu Natali welcome Tania bada sinala ngesangeze baphethe ngomuntu wena kade bafanele bana bakamela lokale kulo kibathe kama tuta ukufana mtapi imilapha ekameni likala libalele the first president of the African National Congress ayina pisa 1912 ukuthi akhulu abantu abamnyama ngithi Dr. Sen, Obabultu, Obabumagel, Obapota, Elapa Otha, Wama Pesvetuna, the first great president of the Reparational Movement, ANC. What he? Here, Mr. President, I am standing here before you, to tell you that today South Africa is free. Pansi Masela Pansi! Hansi ngabantu abaqasha ngokulala nezingane kwamasipala phansi hansi ngabantu abakwazisa imali 30,000 no 40,000 kwamasipala phansi ngikhona mina uma kwenzeka ngifa noma ngibulawa ufuna nikwazi lokho phekomhlaba no one must ever cry. Instead you must rise again and again and again and again. Look at Nepal. Look at other countries. Izwe korulwa abantu abangena ushisheni. Abagqoka ikipa. Creator ama machine eteleka esine budget. Zero budget. You can do the change because you are guided by God and ancestors. Ziyakhala manje. Babunya was. Speaker wethu omphambi bengicela ukuthi ngikwazise ngikunike usizo olubhekene nenkampani engaphansi komkhandlu nje ePhilippines. Ingane siyaqashwa sihola lo 2000 rand ngenyanga 2500 sebenza 18 years 17 years 20 years ezinye izinto manihlela ama-ofisi baba kule mhlangano enibambayo engapheli kodwa uguquko lumfimfi emphakathini etha baba ngifuna ukubikela ukuthi ukusize lume ngendla stationary companies bokhonopya Phoenix wabhesta all ama-factories akhona emholi siphambi kwakho manje njengomuntu okhonjiwe phansi kwamasipala ongumholi sicela usilalela siphethe pen asiphethe paper asizokuyibhala phansi izinto
ezohamba ziyoshuthekwa ubuzwe ukuthi where is that thing by Israel. We are here to make a record and by our own mouth ukuthi cha sesikhathele. Uma kwenzeka baba nibona izwe liphuma esandleni nomasipala kwenzeka nibona isimo siphume esandleni anokwazi ukuthi sabubikela abadala ungomdala kuthini isikhundla osiphethe nokuhlonipheka nokuhlonipha umasipala wethu futhi ngicela uqinisekise ukuthi as a number 1 destination of tourism in Africa, Durban City, Durban Nation, lokho kwenza ukuthi akufanele ube namabhathanga akayenzana nayo. Ingane zilimale ezingakhokhelwa amandiya baba segamenge ayedelela kanti sidubula izolo reaction lapha no KZN security athi wona awancenge lutho awancenge uhulumeni. They can be independent on their own. I'm talking about Indian owned security companies that are fighting and protecting the majority of companies that are around Phoenix, Vesta and Colombia in the name of destroying the life of the black skin, especially the women that are working there. During the 16 days of activism, this is a shame to the government. You just hosted the G20 summit. You were busy there telling the whole world how good we are. When Donald Trump speaks lies on our behalf, you also cry and criticize. But when you speak lies to the nation and to the whole world about on our behalf, we have no voice. It's a shame. Amamanga Donald Trump in South Africa is a reality. But young people right in South Africa. Everything is fine in South Africa. We are on our own South African citizen. As I'm standing here before you, my leader, we are on the ground. We know exactly what is happening. And mind you, all the majority, maybe 70% of the new recruitment police officers that are working under Metro, they are here because of connection and bribe. Now you can tell me, connection, money, politics, money, connection, politics is make the majority of people that are working under Metro police to be here. I don't affect for anyone. I died long time ago. Yes, I. As I'm standing here, I want to set the record straight with it. You have chosen a path, your team. During December, but I'm not in the peace. Couple said on SMS. Kubantu abarelevant nabantu abakhokhile abanye abangakhokile kodwa abazolalwa ngaphansi kwegama likamasipala ukuthi bagijinyiswa kanjani eminyaka ngeminyaka ingane igijima zingaqashwa kunama regulations are corrupt that are used to recruit the new members of the Durban Metro. Ngifuna ukusho ngokungahlonisi ukuthi lokho kuyihlazo. Lokho kusemempejeni sifuna iqiniso njengoba ngikhuluma nawe baba njengomholi kamasipala weTheku ngikhulumela isizwe sawukhona amageba sekashela kamezi yakho zomlaza ngamehlo njengomuntu okhonjwe isilo uma abantu besilo sebekhalile ngizohamba ngiyokhalaza futhi ngibike ikhala zami phambi kwengonyama yamasu ngoba enough is enough. Akusafanele ngabekenzeka lokho. Emveni kwalokho ngiyobekela umongameli uqo yokuthi one day mayibona izwe liphuma esandleni akokwazi ukuthi we have reported and we have enough. Amandiya, they are over excited and over the limit. That's why we are here
If you don't stop it, the nation will take its course. If you don't act with this crime, eyenzeka ngaphansi ukababa ophethe umkhulu eThekwini wangithembisa ngathi mina hawu mangala kwenzakala la wathi uzongitholela report uzongitholela ukwenzakalani futhi uzodila naleyo nalobo bugebengu lo hey fisekwenza hey shesha mpo wathi uzodila naleyo bugebengu bukhona akulungise la baba sinama record apa sikhuluma nabo abashoti bakho imali engaka show Facebook kwakhona abenza ama record. Before we even go further, we need justice. Yazi ukuthi lento ekhulumayo iyabulalisa futhi iyakusizana ukuphilela ukufa ube uvele ufile ukuthi uphila. Mina ngikwazi ukuphilela iparish. Aphekwa lokho baba ngaphambi ukuthi baba responde icela iqiniso yokuthi nangu umntwana omncane baba lo mntwana ngimazi udokongani kodwa ungilandelile mase ngizwe wabantu wangilandela la online naye unesikhala afika ukusibeka and manje ngayithanda lento ukuthi icrisis sibhekene nayo is ama leaders of the society and umphakathi at large ifika ngisho ingane nengane. Can you imagine this young child grow up with hate, grow up with anger? I am the leader. It's very sad to lead the angry society. Ramaphosa can witness when you lead an angry society, what does happen in your own country as a leader? 2021. Ngibone iposta yababa online ngathi angizomela abantu abamnyama ngoba lento yokuthi abantu abamnyama bahlukunyezwa ayikho right and kumele sithole justice ngenkani sethu. Igama lami nguSithembile Dumi ngisuka la-Engine. Siyabonga kakhulu baba siyabonga kakhulu. Hlonipha siyabonga ukuhlonipha kwakho sixolisa ukuthetha sixolisa ukwelunga. When you are in front of God you just display every sin and every request that you make. Unfortunately our gods are chosen. Ya siyabonga Mafingwane so bawungisi sanibonani mhlambe asiqale ngokuthi la nikhona izindlu lezi zombuso kahulumeni we-local government noma uhulumeni wasemakhaya ngoba ujwayelekile le ndawo ke le zonke izakhamuzi zase-South Africa noma ngabe kuthiwa uhamba wedwa uyakwazi ukuza la uzokhalaza nganoma ngabe yini obona ukuthi icindezela ilungelo lakho. Uma usufike nje la usendaweni efanele noma uhamba wedwa noma nihamba niyiqoqo niyakwazi ukuza nizobeka izinto enikhalaza ngazo. Ngamanye amazwi eMafingwane ngizama ukuthi ukuba khona kwakho la kusemthethweni wemukelekile ngoba vele kumele ukuthi abantu beze la uma kunezinto abakhala ngazo. Ya okwesibili engifuna ukubheka ukuthi la eThekwini siyancenga inkampani eziyimele eyisuka endaweni ehlukahlukene nasemazweni angaphandle siphinde sigqugquzele lo somabhizinisi bangaphakathi
eNingizimu Afrika nabasuka esifundazweni sakithi KwaZulu-Natal nakhona eThekwini ukuthi imali bayifake khona edolobheni ukuze kwandiswe noma kwakhiwe amathuba emisebenzi eThekwini. Lolo hlelo silenza siholwa ubaba umeya uNonkosi ubaba uXaba. Impela inkampani ziyeze eThekwini. Ziningi indawo ezithuthukayo kufakwa inkampani baqashwa futhi abantu nabangaqashwa basazoqashwa. Kodwa ke akusijabulisi ukuthola imibiko ukuthi inkampani uma seyifikile endaweni zethu noma emphakathini yaseThekwini zabaqasha abantu nje basuke sicela uma sebesebenza abantu baholelwe amatinanti. Njengoba masipala weTheku asikujabuleli lokho futhi asikweseki siyabheka. Ingakho-ke la eThekwini wonke osomabhizinisi noma ngithi abaningi osomabhizinisi noma iy'nkampani ey'nkulu zinenkundla noma umhlangano la ihlangana khona bomkhulu ebizwa ngokuthi i-Durban Chamber of Commerce. Ngathi ibizwa kanjalo ngithemba ukuthi sabizwa kanjalo. Isigungu lesi la bonke osomabhizinisi abakhulu eThekwini behlala khona baxoxe ngey'nkinga zabo, baxoxe nangezinto abafisa umasipala nohulumeni wonke kubasize kuzona. Nathi-ke ngokunjalo lesikhalazo ngey'nkampani zaseColumbia nama-companies asebenza ePhoenix emkhakhweni wokuprintwa kwamaphepha nezinto ey'thize okuyizona ey'thintekayo kulo mkhuba omubi okuxhaphaza abasebenzi. Kuyomele-ke kuthi njengomasipala leso sikhalazo sisithathe siyosethula emhlanganweni we-Durban Chamber of Commerce. Kuzobaluleka-ke ukuthi noma ngabe ubaba uMthunu uma ngimbuza ukuthi iphi memorandum wathi hayi sebakhathala ukuthumela amaphepha uzosebenzisa ividiyo njengofakazi. Kuzoba nzima kumina-ke ukuhamba nevidiyo ngiyoyethula emhlanganweni nohla lwezinto enikhala ngazo ngoba siyadinga ukwazi ukuthi lapha ePhoenix imaphi amagama alezo inkampani. Igama lenkampani sinobulawa uma siseColumbia siyadinga ukwazi ama-companies ukuze besiya emhlanganweni nobaba umeya no-city manager siyohlangana ne-CEO yakwa-Durban Chamber of Commerce sethule izethulo ezinesisindo nezwakalayo ngoba zinamagama ama-companies nokuthi zikuphi ukuze nabaphathi bazo uma beyingxenye ye-Chamber of Commerce bakwazi ukuchaza ba-account emzimbeni okwanele. Kodwa njengomasipala simisele ukuthi sikhulumisane ney'nkampani ey'faka imali eThekwini ukuthi uma seyifikile aziholele abasebenzi amaholo aphilisayo. Okokuqala-ke lokho asiqali kwabomkhulu ukuzwa ukuthi kunezinsolo zokuthi uhlelo lwethu lokuqasha abasebenzi abazoba ngamaphoyisa kamasipala aziwa ngegama elidumile ukuthi ngama-Metropolis. Asiqali namhlanje ukuthola wena noma ukubona wena. Abaningi bayabhala, abanye bayasifonela, nabanye bayakhuluma kwizwi lomzansi nakwamanye ama-radio stations.
bekhuluma ngento efanayo ukuthi baningi abantu besifazane abaqashiwe kamasipala into baqashwe kunabantu abathize abasolekayo ukuthi baqale balale nabo bazonke lezi insolo uma sesifuna ukuthi beze ngaphambili labo besifazane basinikeze amagama alezi ikhulu ezenza into engamanyala nehlazo elinjengaleli abaveli namanje ngiyafisa ukusho ukuthi kuwena babomthuli nabantu engenzeka bangilalele enkundleni yakho uma ekhona umuntu esifazane othi mina sengiyasebenza noma ngathenjiswa kwalalwa nami umuntu othize ngangawuthola umsebenzi lo muntu akavele eze ngaphambili uma esaba ukuza kumina angaya eminyangweni kamasipala ophenya ngenkohlakalo obizwa ngo-City Investigation Unit lawo amaphoyisa aqeqeshiwe kamasipala aphenya wonke ama-department aphenya bonke abasebenzi abasoleka ngenkohlakalo akhona futhi ama-office kamasipala abizwa ngama-office ka-ombuds u-ombudsperson uma usaba ukuze City Hall usaba kwa-CIU ungaya naba-ombuds uyoreporta lezi nsolo ezimbi kangaka lawo ma-office angale ebuilding eToxerini's house ila amaphoyisa kamasipala aphenya ngenkohlakalo ekhona ngeze ukuthi bantingwana nawe uma besaba ukuvela ubaguguzele baye kopika eminyangweni efanele silandeleke amacala abikiwe okwamanje kunzima ukulandela inkulumo engekho amacala abekiwe aletha ubufakazi ukuthi bakuphenye ngoba lokho kwehlisa isithunzi sabantu besifazane umasipala obaqashile baba ngamaphoyisa kwa-Metropolis ngoba leyo nto yakha isithombe esibi kubo nasemndenini yabo ney'hlobo zabo ukuthi umuntu wesifazane oyiphoyisa ka-Metropolis wangena ngoba kulalwe naye siyahlaba lokho ngeke sikuvume asifuni futhi kukhulunywe ngakho kungekho ubufakazi ngoba lawo maphoyisa esifazane angaphakathi azizwa ehlambalazeka ngalezo inkulumo okungekho ubufakazi bazo kodwa abanobufakazi abeze ngaphambili sibulungise asibhaleke emaqingwane ngokuthi yebo kuyiqiniso ukuthi njengamanje kwa-Metropolis siyaqasha but ukuqasha kwethu kuhamba kanje kwa-Metropolis nakweminye iminyango kamasipala abasebenzi bayaretire noma ngokwesizulu kufika isikhathi seminyaka ebekiwe uhulumeni ukuthi umuntu akasakwazi ukuqashwa kumele abe ngasekhaya ephumule uma abantu bephumula noma beretire kuvuleka ikhala kamasipala nakwa-Metropolis uma abantu bekhushulelwa ey'khundleni ey'ngaphezulu lezi ey'ngezansi noma ngaphansi kuvuleka ikhala ley'khala uma yivuleka kufanele ukuthi umasipala uyigcwalise indlela yokuyigcwalisa ukhipha ikhangiso abantu abamitha ama-requirements bafake iy'celo zomsebenzi zibukwe ngokulandela imigomo ka-HR labo abekhwalifayayo babese bethunyelelwa ama-SMS noma imiyalezo bafonele ukuthi abeze bazokwenza ama-interviews kwa-Metropolis-ke kukhona nama-fitness tests enziwa ePinetown
la kuthekwa ukuthi emzimbeni ukulungele ukuthi ngaba yiphoyisa leyo process njengamanje siyayenza ngokwazi kwethu ayiphi inkohlakalo ekhona ngaleyo process kodwa umphakathi uma kunezinto ezenzeka manje esingazazi eziyinkohlakalo nazo azilethwe ngaphambili ziphenywe sikwazi ukuyilandela siyilungise kodwa nginalo ulwazi njengosomlomo kamasipala ukuthi njengayo yonke iminyango kamasipala kuyaqashwa mekuvuleka isikhala nometropolis uyaqasha njengokhuluma kanje kodwa uma kunezinsolo ebesingazazi zokuthi le process enziwa manje inenkohlakalo laba abanolwazi abeze ngaphambili siphuthume singenelele ngokushesha siyabonga amacingwane ukuthi ufike amaphuzu owakhulumile siyawathatha noma ngabe engabhaliwe phansi sizohamba nawo ngoba siyawakhumbula akamaningi kakhulu soloku sixhumanele nawe sikwazisa ukuthi ngezinto okukhulume ngazo zasekholuka ngePhoenix sikuphi nazo nawe uphinde ukuye usubuya nobufakazi babantu abaqashiwe kwalala nabo noma inhlolo ezinye ezidlula lokho sikwazi ukuyiphenya maqondwana Siyabonga kakhulu icela sishayele ihlobo ubaba ngokusamukela esamukela nje singena appointment. Thank you very much. Siyabonga kakhulu kuyinhlonipho yomphakathi nezingane zakho oyihola baba siyabonga kodwa futhi ukuqinisekisa ukuthi cha mina ngeyami commission ngeke lokhu mama talk shows action ngicela ukuthi u-action uzokwenzeka hayi lokho kuthiwa ama-talk show labantu bejabulela ukuvela ku-TV siyakhanga la kudlala laba basizobuya into engicelayo isibindi kubo bonke abantu abaripotile nabareportiwe ukuthi sikwazi ukuthi siveze lebo bufakazi sikhuluma ngabo endabeni yamasipala baba ukuqinisekisa ukuthi ukwazi noma ungakwazi kodwa futhi uyakwazi ukuthi kunenkohlakalo la ekhona noma yenziwe kangaka mhlawumbe yikhule isekhanda ngoba yokuyikhanda lelo kamasipala njalo kodwa la emathonjeleni akahambe kahle deploy abantu nithi wena hlala lapha wena wenza ukuthi bese kubala nemtshela ukuthi interference ukuthi cha ngoba senqokubana ngikwazi uku-interfere lo muntu loyo bese thola lelithi assault power abe uyena owengijikelele ethi inqomo lenze ubona ingane isinde stage siyabonga baba siyabonga kakhulu ngibingelela labo mthetho siyabonga kakhulu ngazangithi siyabonga kakhulu awumasha amaphoyisa emali cha wesifazane phela wona siyabonga Microsoft, it's running the camera.